Sesitole la no-Elvovo. Siyathenga ingubo zokuqoka. Elvovo uthenga ibhande. Uthi kumina ngimsize ngimfase ibhande. Ngimfase ngiqala ngala eceleni. Ngimfase shothi ngilengihlehlele. Mase ngibuya ngala. Uyangibuza ukuthi ngiphuma. Uyazi ngidule ngiyabuka mfana wami. Thumbeza uyajabula abantu bayancoma isitolo sakho kuEmbarkment. Khona neingqapheli zami ke ngiyithumile lapho ukuthi ake zingicheckele ukuthi ibanga lakho nabasebenzi nala kudla khona abantu lingakanani. Ngiyaphuma njengamanje ngibheke kwamhlaba uyalingana. Ngiyolanda nje izolo. Ngifuna ukuthi mangibuya nalo lishaye nje wena wedwa. Lingabathinta abasebenzi. Lingabathinta abantu abazodla. Yingakho ngithumela ingqapheli yami ukuthi ngicheckele lapha izobona idistance kulezo ndawo. Ngoba phela hayi indoda ekhona. Hawu indoda ekhona. Nalo futhi mangolanda ngifuna ngililande noma ngequantum noma ngebhasi. Kodwa ngizozwa ke ukuthi ngize ngani. Kodwa ngiyaphuma njengamanje Thumbeza. Isikhathi asisekho wendoda. Hlophe mfowethu. Athi ngikuxwayisa ngoba usibali. Kade ngilapha eClip. Izolo lokho. Kade ngilapha eClip. Manje afika lapha na hawu. Asithuka sishana ngeyifuba. Nangu ulfofo la. Ngihlahla ungaphambi kwami la. Mina ngilanda idosha lami leli. Uphuka umbhede. Bese kujwayelekile. Mangizwa ke ngathi ufofo la. Ngathi ulanda amadosha ngathi mabili. Ufuna idosha lesiyezi. Idosha lesiyezi. Leli dosha leli kumathithibala. Manje ngithi ngiyacabanga lento ukuthi usibali noma ke ngifuna ukuthi atithinyeke kodwa ngoba imali yami phela ayikabi ngakimi. Ugadi ke sibali bangibona ngathi uthenga imbazo. Manje ke sibali imbazo noma atithibala lesiyezi. Uyigadi imbazo akufanele iphunywe kakhulu. Sibali ugade nje. Ade ngicabanga la ukuthi iziningi indlela zokuhlula uElvovo. Yabona ngomhlanje phela mina. Awasithi mase silwa naye. Sit. Mhlawumbe ngibone athi angihlula. Bese ngiyadlala nanyama enhloko. Athi yale ushaye. Athi futhi ngiyadlala baba. Dale so. Eltata ushaye. Limking afa. Sengidla ngasutha la. Ngithenge ukuthi ngiyafika ngizobheka nomfana lo Hlophe la kwathiwa akekho usaphumile. Unkosikazi wakhe nawo ngiphuka. Hayi ngake ngiyeke ukudla ngoba phela nami ngilambile. Kodwa ngiyambona naye ngathi uyayingena uyangibribe ngokudla. Hayi kumnandi ukudla